Musawami Busiso, lona ngupastor nobe yachaza amaphupho. Uyakwazi ukuthi ufone songo 9 ntambama uma uyimember noma ucontributor kwi-channel kuphela from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday asibeke udaba ngento olamaphupho unombukelo obuzela ukuthi uma uphupha umuntu okhubazekile. So nami singakusho uma uphupha umuntu okhubazekile. 1 ngokwesintu uma uphupha umuntu uphawu oluhle uma ekhubazekile ngoba lokhu kusengasho ukuthi kungenzeka unesidali sikembethe somuntu oyikhubazekile. Yabo noma kunomuntu oyikhubazekile ekhaya ongamazi wena kodwa ohamba nawe owakhe ezoziveza njengamanje. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu okhubazekile uphawu ukuthi ukhubazekile lusengabuye lusho la kwenzeka wena unesidalo esidinga ukugezwa nokuhlanjululwa ukuze silethe ubunhlanhla. 4 ngenzeka futhi uma uphupha umuntu kube uphawu oluhle uma ekhubazekile omunye angathi-ke ungasho kungenzeka kunesidalwa esimele abakhubazekile esiwembethe wena esidinga ukuthi usazi usinake futhi usilungisele okudinga ukulungiswa. Yabona siyabonga esibheka la uphupha umuntu okhubazekile.